Awusheshe wabuya ya. Hayibo. Maqabi. Yini manje usuphinde walinyazwa yini ke futhi? Hayi Ntombi yami angilimele. Yabona njengoba ngilimele ekuqaleni. Ngabona ukuthi lento kuyakusisa. Uyabona ngibese ngihamba nayo njalo bekithi bengifike ebank thole bangifaka phambili. Ngithi mangena naserent bangifaka phambili. Ngisho toilet ke Ntombi yami uyabona lawa omphakathi njenga library. Uyayifika kwiqueue ebambile. Kufanele ngene kuleli toilet labantu ababempahla uyabona yona evela kakhulu. Hawu yazi ubusungithusile. Ngiyayithanda i-idea yakho yazihlakaniphile. Nami nje ngizoba ngiyithengele i-wheelchair. Hayi kanti Ntombi yami iyasebenza nje uyakubona manje ngiphila saka ngomqemana ayithi namanje bengenzeka ukuthi bazongisiza ngizokwazi ukuthi ngene kahle. He sengiyabona ukuthi indaba uOscar Pistorius ekhumula imlelo esenkantolo. Hayi ayokuyake wena ukenzeni.